Hleka namhlanje. Yadlula shame. Uyazi kuthiwa sisi wami kuyo yonke into eyenzeka empilweni isuke izokufundisa something. Yeah. Wena yini owayifunda kulesigemegeme sakwehlela ngalento enziwe lo mfana? Ukuthi unga-prioritize i-happiness yomunye umuntu kuqala. Prioritize yakho. Wena. Yeah. Injabulo yakho iza kuqala. Ayize kuqala Yes. nomunye umuntu. Yebo. I hope bayabuka abantu abaseyigemegemeni zothando ukuthi kuza injabulo yakho kuqala othandweni, kodwa phela asisho ukuthi usale senisihlukumeza. Nasho ngisonhlukumezi kodwa injabulo yakhe ize Iza kuqala. kuqala. Yeah. Ungahlangani nokuhlukumezeka phakathi kodwa. Akuze injabulo yakho kuqala. Yes, ne respect. Yes. Mengakuhloniphi. Sikubingelele mbukeli futhi kwesinye isiqephu sethu igemegeme zothando, sihleli nosisi la, kodwa uthena-ke namuhla igama lakhe akafisi ukulisho nje, ufuna ukusisherela nje isigemegeme sakhe sothando. Sisi, sikwamukele ohlelweni lethu igemegeme zothando. Yebo, sanibona. Hawu, siyabonga, waze wamuhle dadewethu. Ngiyabonga. Ngiyazi sisi, kunalo mfana wake wagila nje, wakuhetha nje bakithi. Awucaba abafana banalo iqiniso, abafana bungahetha nje umuntu Abanalo omusha vele nje. iqiniso. Alright sisi wami, awusichazele kabanzi kwenzakalani? Yesiphi lesigemegeme nje esake sakugila? Wahamba umfana, wahamba nenye intombazane sala ngasekhaya. Angishiya. Ngicheat. Le ntombazane yawumngani wakho noma yawumakhelwane? Yayingazi umakhelwane. Ikwazi ukujola nalo mfana lo? Mhm. Wena wathola kanjani ukuthi uhambe naye? Hawu, meniseduze ayikho into like into engafihleka. So uma umbuza lo mfana ukuthi indaba ukhetha le ntombazane ushiye mina. Wathi iphutha. Iphutha? Washo njalo. Yaba nje abafana banamanga. Hayi hayi hayi. Kodwa Kodwa inhliziyo yakho yayisamthanda lo mfana lo. Hawe ma, yayisamthanda kodwa hayi manje ayisekho lapho. Sekwadlula. Yabo, sesiyayihleka namhlanje. Yadlula shame. Uyazi kuthiwa sisi wami kuyo yonke into eyenzeka empilweni isuke izokufundisa something. Yeah. Wena yini owayifunda kulesigemegeme sakwehlela ngalento enziwe lo mfana? Ukuthi unga-prioritize i-happiness yomunye umuntu kuqala. Prioritize yakho. Wena. Yeah. Injabulo yakho iza kuqala. Ayize kuqala Yes. nomunye umuntu. Yebo. I hope bayabuka abantu abaseyigemegemeni zothando ukuthi kuza injabulo yakho kuqala othandweni, kodwa phela asisho ukuthi usale senisihlukumeza. Nasho ngisonhlukumezi kodwa injabulo yakhe ize Iza kuqala. kuqala. Yeah. Ungahlangani nokuhlukumezeka phakathi kodwa. Akuze injabulo yakho kuqala. Yes, ne respect. Yes. Mengakuhloniphi. Hamba. Ungam-advise uthini nje nomunye umuntu osesimweni esifana nalesi esakwehlela? Hayi, ngiyabashiya abafana, ngiyadlala. Ngiyadlala. Uthando shame lukhona mfana, Luhle. luhle. Kodwa nje ngathini bangaxoli. Umuntu once wenza something nganye uyenza ka 1000. Ya, ile nto ukuthi umuntu uyamxola, uqinisile yazi. Banga The more umxolela umuntu, the more eyenza. ebona ubuthaka bakho, alokhu eqhubeke kwenza lokho, yabo. Yes. Wena nje uma uyibona ukuthi no, lo muntu kusho ukuthi akangihloni, akangivaluishi mina, shiya. Uyashiya vele. Impilo iyaqhubeka. Yes. Asibatshene, shiya. Ungahlaleli usizi. Shiya nabafana. Hawu, phela nathi kuneshiya, nathi Ngiyadlala. siyahlukumezeka ngithi. Niyahlukumezeka. Eh. Nihlukumezwa yini? Inina. Nani niyasigila, sineyigeme Anothando amantombazane. Nathi sinalo uthando. Hayi ngeke. Do you know sisi wami ukuthi Abafana nathi- bayafana. Do you know sisi wami ukuthi Bonke. nathi siyagila kothandweni? Eh? Uyakwazi lokhu siyagileka? Asukela amantombazane. Khona into engifuna ukutshena yona. Yazi sisi wami, abantu besilisa ba weak ukudlula abantu besifazane. Yeah. Nina ni strong. Uyabo? Nakusho lutho phela lokho. Ukuthi thina si strong Simxolele. kumele hayibo. Ukuthi nisixolele njalo. Akusho lutho lokho. Ngoba mina yazi ungangishithela manje ngo-February. Mina leyo nto izongihetha unyaka wonke. Nathi kuyenzeka nje. Oh, nenze njani, niyafihla kodwa niyaxola nidlulise nje. Siyaxola sidlulise kodwa nje. Kuyafana, kuyenzeka. Ukuthi abantu abafani, khona amantombazana kanjani, khona amantombazana ukuthi okay, ngiyaxola manje ngidlule emntwini. Khona ozothatha isikhathi Ukuthi ukuthi kudlule. axole Ahlale phela ngoba nakho uyamthanda umfana. Yes, Kodwa kuthatha yes. isikhathi ukuthi kudlule. Omunye athi ngixolile kodwa lokho ekukhumbuza leya nto le. Athi hayi Yabo. wena ngosuku ukuthi nje wenza into yokuthi. Athi sukhumbula omandisi, asho njalo. Asho kukuhle. Ngiyadlala kodwa nje abaye abafana eyi ngiyadlala. Banjani? Ngiyadlala. Do you know sisi wami Uthando ukuthi luhle. bakhona abafana ba right empilweni? Bakhona. Ukuthi le nto ayiqondani nje. Ayi, vele ayiqondani. Bakhona. Uma uthola umfana o-right awumthandi. Uma uthola ongekho right lo mthandayo. Akuqondani. Akwenzeki. Isikhathi kuba scarce. Ngiyazi mina I'm a poet. Khona inkondlo yami ethi thando lijulile. Kuyashelana, kuqonyane, kuthandwane, kuthenjiswane, kufunge kodwa akekho okwazi ukuvula inhliziyo yabona ukuthi konke obekushiwo kuyiqiniso. Iyona nomnikazi wayo eyazi iqiniso. Yabo? Yeah. So uNkulunkulu lento wayidala wayifihla. Asiyiboni ukuthi mina uma ngisuke ngizokushela ngisuke ngikuthanda ngeqiniso yini noma ngisuke ngizokukhohlisa. Ngingazenza Asiyiboni. izenzo zokuthi ngiyakuthanda. Kodwa uthola ukuthi no. Hey, kuyafana nazo izenzo. Ungafika izenzo zakho zibe right kanti umuntu akuthandi. Ingakho ngithi inhliziyo ijulile lento ethando yebo. Strong ijulile. U-5 minutes suphelile. Siyabonga kakhulu dadewethu. Right, Siyabonga. Thank you.